Ngibingelele mbukelo Vuma film lokhuluma Vuma waluleka kwamhlabela ingane awusoni madoda lephansi manguthiwa kaKhubalundu uyegcikeni. Kuthiwa kaKhubalundu uyegcini kodwa ke asikho lapho silala isikhona. Bhuti wami uyaphila? Hey angiphili mfethu, angiphili kuyabheda mfethu. Ngabe yini inkinga baba? Hey mfethu emva kwa lesa sigameko esenzeka nomama wasendlini. Hey kuthe nje kuhambe insuku umama sengiyambona ngathi usethola umunye umuntu emsebenzini. Yabona and into engikhala ngayo ungixoshile endlini yabo umsebenzi wami usuyangicikezelela ungena phela kangaka kuthi cha ngifuna ukwazi iqiniso yini eyayifutha sithi yini eyifutha ngibuze bafo yini sifutha kanjani isandla sifutha kanjani isandla cabanga ukuthi into yakhe yayifutha vele akafuni ungiqiniso lo akafuni shuthi wena kade woqana le manager wena kade waqala yabo ezefika la kade waqana manager vele umsebenzi othola kanjani wanginika kanjani umsebenzi kanjani ukuthi wena manager bese ngifaka mina emsebenzini ngibona ngingane mina bona ngingane hayi hamba kunosipho unosipho akekho akasihlukene nje naye ngihlukene naye uzangiqhakhali bafu ngihlukene naye ngicela futhi ngiwenze hayibo ngicela umfakeni kade umfakeni ubani yini oyifakayo mfethu asilungise lento futhi nje hayibo halela vele nje ungamshaya no ngibuyisele emuva still lo hayi ngibuyisele emuva vele siyalungisa vele still usangibuyisele emuva khona siyalungisa lento ngiyacela yini into angibizele yona yini into angibizele yona vele la still usangibuyisele emuva ngiyeke into zami ngiyamthanda futhi ngiyamthanda Ngibingelele mbukelo Vuma film lokhuluma Vuma waluleka kwamhlabela ingane awusoni madoda lephansi manguthiwa kaKhubalundu uyegcikeni. Kuthiwa kaKhubalundu uyegcini kodwa ke asikho lapho silala isikhona. Bhuti wami uyaphila? Hey angiphili mfethu, angiphili kuyabheda mfethu. Ngabe yini inkinga baba? Hey mfethu emva kwa lesa sigameko esenzeka nomama wasendlini. Hey kuthe nje kuhambe insuku umama sengiyambona ngathi usethola umunye umuntu emsebenzini. Yabona and okungiphatha kakhulu mfethu ukuhlungu ukuthi usengikhiphe nasendlini mfethu usengixoshile endlini manje umama yabo umsebenzi wami usuyacikizela ngazothi futhi usuyangirabhela emsebenzini yabo ngithe ngibuya ngomude mfethu endlini ngifica zonke impahla zami ziphandle yezo ayina nokubhaka ayina nokumantilo futhi wafaka nje mfethu yabo plastic kadoti wayiphusela ngaphandle mfethu yabo manje ngiyasola ukuthi mfethu ngazothi mfethu ile manager le yabo ngoba ngathi uthini bafo ngoba kade yona uBenson sorry ukuthi ube uBenson kodwa umdala umuntu obuthana naye ungayenzi lonto mfethu lento futhi kuhlungu mfethu ukuhlungu manje mfethu ngiyayisola into ebengiyenza mfethu yabo ngiyayisola manje into yenza ukuthi mfethu ngize kuwena ngicela ukuthi ungisize ngoba mfethu umama wakwazi ukuza kuwena yabo ngathi ngenza amaphutha yabo so ngicela mfethu ukuthi ungisize mfethu ungikhulumele naye mfethu ngoba manje mengikhuluma nabafethu ngaphandle bazokwenza ngendlela errong kanti angithandi ukuthi kwenza ngendlela errong ngoba sebefuna ukugudluza nalo muntu lo athandana naye yabo manje angithandi futhi ungene enkingeni oba nabafowenu abanye abafethu nje engiphela nabo fethu ngasekhaya yabo kulala imanager ngiyaphoqa ngaphela manje fethu anginayo indawo yokuhlala awucabanga ukuthi mhlawumbe wena oyidala imbangela yalento bhuti wami fethu kunzima eAfrika niyamuzwa ubhuti uyakhala uthi manje umuntu wakhe ngazi ukuthi manje uneshow yalento ishow mfethu ngineshow mfethu ngineshow mfethu indaba yini kwenzakaleni yini oneshow ubone kanjani ukuthi sesijola nemanager ngisesilele ebusuku umunye day kwangena icall yabo ngabo 12 imbuzo ukuthi uhambe kahle yini yabo mina ngingayanga emsebenzini ngalelo langa so manje ngiyibuza ukuthi shuthi lo muntu bemdropela ima uhambe kahle kungenzeka phela ukuthi uhambe kahle usemsebenzini kanjani mfethu kanjani uhamba kanjani futhi ngeweekend ngeweekend yabo hayi shuthi abantu bebekhiphene laba mfethu akasebenzeni umama ngeweekend no asebenzi ngama weekend mfethu asebenzi ngama weekend manje mfethu ngixaya ukuthi shuthi mengena imessage ngabo 12 embuza ukuthi umama uhambe kahle yini kanjani ngayibuza ukuthi shuthi kahle uye lo uye ngoba phela ngaqasha umbuzo uthini mengimbuza uyalo uyazi mfethu ukuthi uyalo ngcono mfethu ngize kuwena ngoba naseqeni uye weza kuwena yabo my team bengisacela ningisondezele umama cha ningisondezele yena asondele nje ngempela bavu kuzolunga mfowethu yaba ngalenza iphutha mfethu ngalenza iphutha lo muntu wangisiza wangifaka emsebenzini yabo manje sekuyimina futhi yabo ngiyayisola ngempela ngiyayisola nangumama manje uyazi ukuthi umama na futhi
We hayibo. Ya mama. Uyaphila sisters? Ngiyaphila njani? Uyaphila. Ungakutshela umukelo uthi ubani? Igama lami Oh. uBenson wakho umuntu wakho Akuyena uBenson mfethu umama. uthi umuntu wami. Umama. Angazi maybe njengamanje. Hawu mama Lana ke nje njengoba sengilana. Ngabe uyakhala ubafu ngakutshela umama ukuthi ukhala ngani? into engikhala ngayo ungixoshile endlini yabo umsebenzi wami usuyangicikezelela ngafaka wena emsebenzini unolwazi yena yabo manje into engidida kakhulu kwangena icall mama ngo12 imanager ikubuza ukuthi uhambe kahle yini naniphi naye Uyangibuza? Ngicela ukuthi ungiphendule Cha uyangibuza. Naniyephi naye Ngibuza wena ukuthi ngangephi. Uyasho nje imanager yami. So ithini into? Imanager yami nje manje wayuzongibuza ngemanager yami. Ngakubuza ngoNosipho awomphima yima. Yini enihlanganisa ngomgqibelo? Uyakhumbula? Suthule manje usambuza. Ngambuza ngoNosipho awukhona ngimbuza noNosipho. Akaze ngangiphendula. Azangafuni ngisho ukukunika ukungikhombisa ukunginikeza ifoni yakhe ayeyithengelwe yimina. Manje uzongibuza ngemanager uhlangana naphi nemanager? Uyathandana nemanager? Uyathandana wena sisine manager? Hayibo angisho naye kathandana noNosipho nama ngithandana nemanager. Since njoba naye ngathandana noNosipho nama ngithandana nemanager. Ngalo la suku lola umama ecela ifoni. Nayi ifoni yami. Akayicheck. Manje angisayidingi. Angisayidingi akayicheck ifoni yami icheck nayi ngivulile ayisena pin manje uyayingenela cabanga ngobe yama ngiyiphethe njengoba ungibiza ngibhizi ngenze ezinye izinto yangibiza futhi njobe kuthiwa bengiphethe bengeke angisayidingi uhlulekile ukunginika ngalela langa ngicela ukuthi okay manje uzongibuza ngemanager azangiphendule nje ngalela langa ngoNosipho ngicela ungibuyisele endlini Buyisele endlini kuyiphi indlu ngicela ungibuyisele endlini hayi angikwazi ukubuyisa sekukuningi kakhulu ngengikwazi ngalibona iphutha lami ngiyaxolisa ukuthi okay ngenza iphutha ukuthi ungifake emsebenzini mase ngithola uNosipho yabo mfethu yazi le ngoma ethi 50-50 abantu abafana sebegitshelwa amantombazana awume kancane ungibangela isicefe abafana sebegitshelwa amantombazana 50-50 abafana sebegitshelwa amantombazana awuyazi lo ngoma hayi makancane into engicela kuwena ngicela ukuthi okay ngicela ubuze njengamanje ungibizeleni la ungibizeleni ngikhulumile nawe ngakhuluma nawe ngisho ngakubiza ngakhuluma nawe ngifuna ukukhuluma kahle nawe wena waphakanyelwa umoya wayiphupha ukuthi hayi wena emsebenzini iphutha lami buyele emsebenzini ubatshela emsebenzini uthathana nami noma sabatshethe ngu-anti wakho uNosipho uyazi ngisho emsebenzini angibuzanga uNosipho emsebenzini emsebenzini bayalazi udaba manje bazi ukuthini babona ukuthi yabo kwenzakalani hayi mfethu mina ya manje wena ubuyele endlini ngiyacela kanti ulalaphi zonke lezi insuku bengilela kuSipha qhubeka phela kuSipha uSipha mama unento zakhe nawe ngihlangana mina indaba ngibizela ngomama waye ungathi anti ngiyacela cha indaba ngathanda ungangithinti uzongithinta usafuna ukuthi awusakhumbula amathasha akasachazi hayi njengamanje sa right ngibhizi sibhizi nemanager emsebenzini ukuthi nezinto engizenzayo siyasiyeke manje emsebenzini usiyeke nemanager kwenza izinto ezenzayo impizana nemanager kahle ngezinto zomsebenzi ngicela ukuthi imanager akuyeke ukufonela uhlangana napho nalokho wena uNosipho wasakufonela yabo into engizoyenza manje yazi mina into engizokutshela yona i-wrong into engizoyenza yenza into ofuna ukuyenza mina ngikutshela ukuthi wena hamba ufuna omunye umsebenzi cabanga hamba ufuna umsebenzi mfethu uzomxoshisa umsebenzi ungayenzi futhi lo ngizophila ngani ngizophila ngani ngibiza seza la hamba ufuna isipani mfethu ayikho lento yakho awuqinisile ukuthi uzosiqeda nenze isipani ngizokwenza njalo vele not unless yazi into ezohlanganisa mina nawe yini iyangena imali ekhadini lakho then wena uzoholelwa yimina hawu ayeka ke kanti yeke if iyakuhlula leyo yeke ufuna umsebenzi ngeke ngize ngikwazi ukufuna umsebenzi ohlala ke ngeke ngize ngikwazi yabona le message yakho le ngayibona efonini yakho iyangicela umsebenzi efonini yakho iyangicela musungibamba bafu wawufunani efonini yakho wawufunani ngeke ngayithinta ifoni yayithini message bafu imessage yathi indaba nawe awuthatha hayi na uyishisa uyena ngabe yisholo uthi yini eyayishisa kalimala kwakushisa la akwazi umshini emsebenzini namanje ngomgqibelo asisebenzi ngomgqibelo
Wena Asisebenze phela ngoMgqibelo. kulungile kanti Asisebenze ngalimala ngoMgqibelo. nini mina? Asisebenze Ngalimala nini? ngoMgqibelo. Manje wena uphathwa kabi ukuthi imessage yayithi kusafutha yini? Yini yenza ukuthi okay kubona bakho bathi manager. Namanje kusafutha ke namanje cabanga. Namanje kusafutha. Yini vele yayifutha Ufutha ingalo isandla sami. Ngalimala. Lalela. manje yini ndaba bekubuza ebusuku after eqeda ukubeka ngisemdeni Kwakumele asilungise le nto le. Asilungise. Kwakumele umanager sesingangifaki mina Maza la. wena imessage. Imessage ethi kuyafutha yini? Ngifuna ukuyinqangela futhi ngiyacela futhi ngicela ukuyinqangela. Yeah. abuka ukuthi uyisenda kubani kubo Wena usungenaphi? Ungenaphi kangaka ukuthi Mama, imessage cha ngifuna ukwazi iqiniso yini yayifutha sithi Yini eyifutha? Ngibuze bafo yini eyifutha? Sifutha kanjani isandla? Sifutha kanjani isandla? Cabanga ukuthi into yakhe yayifutha Vele akafuni ukungiqiqiniso lo. Akafuni. Shuthi wena kade woqana le manager wena kade waqala. Yabo ezefika la kade waqana manager. Vele umsebenzi othola kanjani? Wanginika kanjani umsebenzi? Kanjani? Ukuthi wena ne manager bese ungifaka mina emsebenzini. Ngibona ukuthi ngingane mina. Bona ukuthi ngingane hayi. Hamba kuNosipho. Unosipho akekho. Akusihlukene nje naye. Ngihlukene naye. Uzongiqhaqhali bafo Ngihlukene naye. Ngiyacela futhi ngikwenze ngicela Hayibo. ngicela umfakeni kade umfakeni Ubani? yini Yini oyifakayo mfethu asilungise lento asilungise lento. Ngizomfaka ini? Uhlulekile. Engangimfaka khona ngangimfaka. yini Ungayenzi lonto ungayenzi ima. yini leyo nayo Enginayo Akanalutho mfethu akanalutho. nakho kuyakutshela Akanalutho umuntu wami lona. uyakulandela Umuntu wami lo woza. Angimazi phela uyazi. uyakuthanda ucabanga Akutshele yena ukuthi Ngiyacela mfethu ngicela uhlukana lo muntu lona mfethu ngiyacela. awuthi ngikutshele ke iqiniso ke imanager ngisho wenza lento oyenzile wena noSipho nami ngenza lento engayenzi. Ngokubuza. Ngakutshela. Awukhumbula ingcono kunami. Awukhumbula ukuthi ngakutshela. Ingcono kunami. Ingcono. Cabanga ingcono. Oh, shuthi mina ngiyabheda sonke lesikhathi nawe ngiyabheda. Ina nomkhaba cabanga. Ukusho nomkhaba, ukusho nomkhaba. impitshiza ngawo umkhaba wena usho kanjani usawu Uyabona nje uyabona ihanki indoda. Yazini, Ya. into engizoyenza izoba kuhlungu. Uzokwenzani? ucabanga Yabona le manager yakho le? Uba hayi ngeke izizifi izobe bubulawa yini manager? Ukubulawa yini neJohn noSipho emsebenzini? Ngiyacela futhi ngicela siyilungise lento. Ngicela siyilungise ngiyacela futhi. Ngiyacela futhi. Okay. Lalela. Ngicela ungibusele endlini. Ongakwenza makuthiwa uyeza namhlanje uzokuphekhela impahla zakho. Cha. Angikudingi. Okay, asenzeni kanje na. Ngibuyisele endlini sikhulume. Lalela ke. Yabo, kuleyo mholo mhlawumbe singabona usenza kanjani. Mhlawumbe uwafu ngawuthatha uwafu. Ngizokutshela uzoholelwa yimina. Angeke ngikwazi ukuholela wena. Ngisho ukuthi ayikho into Ngeke ngikwazi kanti usiphosi yami wena. Mina nawe uma usushilo ukuthi umholo wakho ngibhosi yakhe. Hayi, bafo nami usungibamba phela mafethu ukhuluma nomuntu wami. Angisho wena wathi Mkhulu. Uba kancane ayikakhulu. Mama usangithandi. uhlukile yini Awusangithandi? Hayi uhluka kakhulu kwimanager. Uhluka kakhulu kwimanager. Nanokuthi imanager uyayibona nje. Yabo manje yena unalento yokuba unalento yokuba sonke lesikhathi ungonisiphimo. Unalento Sonke lesikhathi ungonisiphimo. Yabo. Sonke lesikhathi ungonisiphimo. Nanokuthi nje wena Vumani mangakutshela kahle enye into nje sengiyibonayo ukuthi hayi angimdambe lo. Hayi imanager right kakhulu. Kanjani right? Unalento yokuthi sibuye sibe ne break. Hayi la hayi. akana break ke i-break kuphi Kanti ufunani? Kumele ngikujabulise nje. Hayi bengenayo i-break ekamereni. Hayi. Kanti ufunani? Hayi phela mina ngiphatha namadolo mfethu ungazondala mina ngikhathali. Manje ngenze njani? Odingayo. Ingakho ngibona ukuthi awukhathali uhambe uye kuNosipho nami ngithola umuntu ozonginika i-break. Hawu ngiyacela. Hayi ngeke ngisakwazi. Lento singayilungisa kahle. Ayikho into esiyilungisa. Uma siyilungisa ngizoyeka imanager. Iyeke ma manager. Only if Yima. Ngiyacela. Yima ungangithinti. Only if No. Hayi ungangibambi. Ungangibambi. Angifuni ukuba rough la. Vuma ukuthi ngizoholela mina ngizoholela. Mama ngizowawasha kamadilo zakho. Hayi uzowawasha nawo kodwa vuma ukuthi uzoholelwa yimina. Ngikhathele mfethu ngikhathele nje wena. Mama ngiyacela. Uhlulwa ukwenza into eyodwa. Cabanga ngikunika into eyodwa mina. Ngikunika into eyodwa ngithi mina uzohola kodwa mina ngizobe ngihola Okay leyo singayilungisa kahle endlini. Asilungise manje. Amadilozi ngizowasha izitsha ngipheke ngiwasha amadilozi ngiwashe izimvu. Manje manje bafa usabona manje yini ekushintsha umqondo uzowasha amadilozi angisana nkinga nomphakathi kodwa ngiyaxolisa ngizowasha uhambile vele maningi kumanje maningi nje maningi alinde wena kodwa uma uvuma ukuthi ngizokuholela mina
Yimina engizovelela wena. Leholo ekulise icela unginikeze Ayikho wafuke. Yimina Ngikwazi ukuphuma namajita phela nami. Usazophuma namajita? Okay, Usazophuma? kodwa mama ngiyacela. Usazophinda uphume namajita? Hayi mina ngifuna uhlale endlini Bafuna ibhola nami. Uyangifuna yini? Uyangifuna? Hayi, ngiyeke. Baningi vele bayangifuna. Baningi. Kwanawe. Ngiza kuwena ngizocela usizo kanti futhi nawe. Kwanawe msukuzenza Ngizocela usizo kuwena. Ungazenza into engcono. Kodwa kusalayo mina bengincoma ethi wenza into e-right. Mama, asiyeke asishiye wena into esheka nje. Uyangibona mina? Uyangibona? Umuntu kaNosipho phela ngithi ucream kaNosipho. Ngiyeke wena, ngiyeke. Ucream kaNosipho. Wena nje. Mana ufuna ungishaya. Ufuna ungishaya. Uyifuna into eshaka nje. Ngishaya mina. Uyifuna into eshaka nje. Right into eshile kanti nani wena uyithandile into eshile. Bafu. Awuthandini into eshile. Ngizocela usizo kuwena kanti nawe vele ubhekile Awuthandi into eshile. Awuthandi into eshile. Hayibo nanga uBaptista bo ayima kancane wena. Angiyena uBaptista. Lethi khadi. Sizoqeda. Ngeke ngikwazi. Mawusathi no nje ayikho into engizokhuluma nawe. Ayikho into engizokhuluma nawe. Yeke. Futhi nje hayibo. Halela vele nje ungamshaya. No ngibuyisele emuva still lo. Hayi ma ngibuyisele emuva vele. Singayilungisa le vele still usangibuyisele emuva Singayilungisa le nto mama ngiyacela. Yini into angibizele yona yini into angibizele yona vele la. Still usangibuyisele emuva ngiyeke into zami ngiyamthanda futhi ngiyamthanda. Akalethi khadi uzohola kumina. Vuma phethe ngizoholela. Futhi ngeke lethi khadi ufuna ukuhlangana nento. Enganikeza intombi yimina engizomholela ngikunike imali. Yenze muthi ufuna ubuyele endlini. Usazoqhubeka nomsebenzi wakho ngiyacela mama. Usazoqhubeka ngiyeza yeke. Ngizomedela futhi nejuthi yokuthi uyena ngizowawasha nginike inesti ke mama ukuthi siphekane ikanjalo if ebuya kodwa le manager soyilungisa le manager ngifuna le manager yakho le uzoyenzani ngitshela ngathi uzofesa phela if wena ufuna ukuhlukumeza imanager umsebenzi kwamsebenzi kwami nawe uzophelela umsebenzi wena nawe uzophelela umsebenzi accept ukuthi imanager sikhona ukuze uzoba right emsebenzini kwalo manager yakho le uzophelela umsebenzi ngiyacela mina bengithini ngithi wena vuma njengoba ngithola nemanager manje khona uzoba right uzothola neposition emsebenzini beka ayikho-ke lento yakho yimina la imanager la phela zobe sesiyayidlala imanager mina nawe sidlala kanjani imanager ukuze imali yakho ikhule uzobe steam mina uzobe steam ngemsebenzi usukuba isimawumawu wena ngivumele ngiqhubeke nemanager wena uzokunika iposition nami phela mina ngibone umuntu wami hayi wena shuthi awuphilanga ekhanda awuphilile ekhanda senzela thina lana wena vuma ngicabanga ukuthi imanager izoyibona yonke lento uzoyibona vele ngifuna ukuthi uyibone kulungile ngizobona phela ngifuna uyibone ngizobona ukuthi ngisoft kanjani nomphathi manager phela indala so uya understand akafani umuntu omncane ngifuna uyibone cabanga mafuthi umuntu wakho uzowalala nomphathi vele yabo ngiyakusola manje wena kaningi ulale kaningi sekukaningi kakhulu indaba ekudlela usulala nomphathi ngikhona mina ngalesi sikhathi samfunela umsebenzi endlini ngikhona bomzamela ngangimzamela isinko namanje ngisamzamela ngoba ngithi akangivumele ngiqhubeke nemanager ukuze azothola sonke lesikhathi ngislima uzothola sonke lesikhathi ngislima iposition angifuni iposition angifuni bengakupithiza umkhapha futhi sonke lesikhathi ngiyabekezela uright ayingeke ngalana ngabo six pack sisesincane lesi sunesise esincane kahle wena thatha iposition yokuba isimawumawu nemanager konke ngishaya pho boss manje ufuna ukungishaya yini nemanager neboss ufuna ukungishaya yini ufuna ukungishaya nemanager konke kunani imphathi manager ikhombo ngislima mina sonke lesikhathi ikhombo manje ikhombo yani ikhombo mase sifake umuntu washlamba ikhombo njengamanje kuzoba ikhombo base wena wamthengela iwashi yini baba nani wash hayibo yona lodwa leli lona lodwa kuzoba ikhombo kuzoba ikhombo ngawe kulungile but kuzoba ikhombo ngawe no khuleka nje kuzoba right manje awuboni ukuthi balimaza wena ngoba wena nabantu into engenandaba ezilonge nje sithola imali naye ngiyam-eda manje la uzothola iposition okay ngikubuza uzoyithola iposition imanager imina akwazi mina ngikhuluma umuntu oyedwa angikhethi nonke no 3 akwazi no 3 manje awucanga ukuthi bazoba obani hayibo phela ubizele mina wena la ubizele mina la ngiyabhayiza yini kanti ngiyabhayiza yini mina angibhayisi phela mina bafo yini inkomo lekulisa kanje suka
Hayibo wena. Yini inkinga yakho lokhulu la ulwelani? Yini inkinga yakho? Ngiciko le boss bengingayazi le boss. Ngithe uzothola iposition ikuphi inkinga yakho? Position. Ngifuna wena ubuye endlini ngihlale nawe. Uzokuphelela kumsebenzi kuphelele indawo. Ngeke uzungiphelele umsebenzi. Ungiphelele umsebenzi nawe. Hayibo ungasho umsebenzi ngeke uzukuphelele. Ungasho umsebenzi ngeke uzungiphelele umsebenzi. Ufakwe mina emsebenzini angisho. Ngale ndlela wangifaka ngayo. Yebo. Kumele nginibukuse neso. Yebo. Kumele nginibukuse neso. Uyazi ngisho ukuthi wangena kanjani. Kusanjalo. That's why ngisho ukuthi wena uzoba ngowesithathu minza amadoda awu3. Ngeke. Angivumi. Uyangicasula futhi. Yima sisungamshayi. Umshayelani manje? Why umshayi? Uyangicasula futhi. Uyangicasula. Angivumi. Lento ngoba udla imali yakho ngoba ekucasulana. Uyangicasula cause manje ungivusela izinto engizama ukudlula kuzona. Uyaphinda manje usekhokhoza kwena sezokhuluma nawe ezifa ngathi uzokhuluma lento ayikhuluma yena isense. Uyabona into engicela kuwena iyo. Bengathanda ukukutshela ukuthi kwenzakalani emsebenzini. Bafo uyakutshela isikhathi. Bengathandi ukukutshela. Sonke lesikhathi. Bengathandi sengiyakutshela ke manje ngoba into iyona. Okay. Asilungise. Sengitshela Asilungise woza. Ungangithinti. Asihlale endlini. Bafo uthi ufuna nibe bathathu. Ufuna nibe bathathu. Ufuna nibe bathathu bafo. Ufuna nibe bathathu. Uba wesithathu. Ufuna nibe bathathu. Ubani wesithathu? Iboss Bafo uzongilungisela la. I-management uzongilungisela la. I-management yonke ngiyiphethe ila. Ngicela ungilungiseleke. I-management yonke Ngicela mfethu ungilungisele. ila. Ngicela mfethu ungilungisele. Ngeke hayibo ngeke sengizwile. Khona sengizwe ngengikwazi. Mina ngenza iphutha elilodwa. Ngizom-add nje just. Ngenza iphutha elilodwa. Just to add the spices. Ngiyabanda mina. Ngiyabanda. Yabona njengoba Ngiyelisa angigijimi. Emsebenzini angigijimi la. You understand? Nami manje ngithi ukuza thola promotion. Angigijimi la. Akangivumele ngiqhubeke ne-manager. Uthi bafo mufuna ipromotion. Uzothola ipromotion. Ucabanga ukuthi yo wangihlezi ngigijima ngathi ngizongigijisa wena. Uma wena. Ngiyakhatha ngikhathela wena. Khatha phela. Ngiyakhatha ngidlimbiza ngidlela wena. Udlela uNosipho hayi mina. Muthi udlela mina udlela uNosipho. Hey ngiyeke. Hayi bo bakuyekele nawusile wena. Uyazwa yini wena? Ayikho lento yakho. Angizelanga la ukuzolwa nawe. Kodwa kusalayo bakhona futhi ngeke ngize ngibayekele. Awukhulumi yini wena? Wena njengamanje into engishoyo iba right. Ngizoba right nawe. Yehlisa umoya phela. Ngizoba right nawe. Mama ngizoguqa ke mama ngiyacela. Ngokuthi niba u3, niba right. Yabona ke le yabantu aba-3. Le yabantu aba-3. Hey. Ngokuthi niba u3. Nizoba right ngokuthi niba u3. Awuzwa yini wena? Manje sisanga. Uyazwa la? Yini yonke lento ngoba bakujabulisa bonke noma mhlawumbe. Hayi sengi-right sengibonile ukuthi ngilokhu ngistika kena ngidlanga isikhathi sami. Yabo manje ngisenaso stress. Nakancane ngisenaso stress. Yini yenza ukuthi futhi mina nginama-powers ukuthi kwamsebenzi. Hayi yini yenza ukuthi nginama-powers ukuthi kwamsebenzi awuluzi. Abuyele kulo bapha. Ukuluza kwami umsebenzi nawe uzophelela umsebenzi. Ngeke uzungiphelele. Nawe yabona evuthe le? Ngeke. Ngifuna ukuthi uvumani angisize ukuthi siye kule boss yakho. Ngeke uzungiphelele umsebenzi. Uzongisiza. Hala ngibaphethe la bala. Ngeke azakusize. Kwaleyo boss yakho le. Naye dinga ukusizakala nje obeyixakekele nje. Akaxayanga uzongisiza. Obeyixakekele nje wena. Yabona ke le boss yakho le. Usungibuka nawe kanjani? Bafo moya hayi bafo. Ungathatha ama-side wena indoda. Because awuyazi indaba yami nalo mjidi ukuthi isukaphi. Sisuka ukuthi mama. Naleyo Woza mama. Uze ngize kubani? Bafo uyangilimaza hayibo mina ngidela namadoda amakhulu. Mfethu uyangilimaza. Bafo uthi ayikhulumi lento yakho. Bafo uthi umncane manje akasakufuni. Anti wakho wena. Ukhona anti ongakho. Wathi ngu-anti wakho wena. Akashawo ayishawo indoda. Indoda kaba. Ikhombo lena. Ikhombo le. Ikhombo kanjani? Ikhombo. Ikhombo kanjani? Awukhuluma na. Angisho ukubona igwinya udla igwinya nesausage nama-fries. Ome! So ikhombo le. Namhlanje sengiyigwinya. Uyigwinya vele. Lo owezala uzocela usizo. Unanekhathi namhlanje ngenxa yami. Buyisa kwa phone yami le ngakho. Hayi ngeke. Buyisa ifoni yami. Kabuyisa ifoni yami. Buyisa ifoni yami. Iphona lo phone. Ibuyise. Ibuyise vele. Ibuyise. Uzoyibuyisa. And awuzokuyibuyisa kahle. Mama. Wena lento le singawavumi manje kuzoshaya December nginamsebenzi. Singawasusa amakamera. Kuzoshaya December nginamsebenzi. Suka skora. December unginamsebenzi wena. Manje awuvumi ukuthi nike bathathu. Ngeke futhi ngikwazi mfethu. Ngeke ngize ngikwazi. Ngobani? Boss ne manager nami isebenzi. Kunani? Enkampanini eyodwa. Ngawe hawu ngeke. Okay ufuna ngihlale nani no? Ngeke ungahlali na so 3. Hlala nami siqhubha impilo yethu sobabili. Ngono nibabathathu kuze ngingaphathwa ikhanda. Ngiyalibona iphutha lami. Ulibona namhlanje? Ngiyalibona iphutha lami. Namhlanje. Ugijimuza la ngoba uzokhuluma manga namhlanje. Angikhuluma manga. Ngala ngisiza umfethu ukuthi angilungisele lento le.
Hayi mancane ayikho into yakho. Hayi bo. Kancane ini. Hayi hey. Abanye usale naye. Angeke ngize ngikwazi uba nemali nje. Akanamali yena. Lo nemali ngoba efakwe yimi Hayi, emsebenzini. Uma sikona, ngiyeka kuzophila ngani mina? Hayi bo. Ngisho ngizophila ngani musucabanga wena? Sizophila sobawu-2. Sizosebenza sobawu-2. Umfihlela ukuthi Kulona omunye Yekela nini leyo? ngimfihlela but lo wamanje manager ingoba ngimbambe into ebenza lo Nosipho so sebeba u3 Uba waqala. ngeke ushintshe. angeke ngize ngishintshe ngeke ngize ngishintshe Uyihlobona umama wena. uzungibisa Uyihlobona umama. sangumama ade ngu-auntie sangumama Emsebenzini. kunani Manje sisa ucabanga ukuthi mhlawumbe uzohlaza umndeni wakho. uhlangana Unabantu abawu3. abanalutho uma bethola imali uma benzela igross abanankinga ukuthi imali iphuma apha bahlangana imali yonke iyafana khona imali iyafana for khona so ayikho into eyinkinga Enkampanini eyodwa. kunani Enkampanini eyodwa. 3. ufuna ngihlukanisa ama-companies manje vele umncane futhi wena usekugcineni u-last born Uba wathi wafika kuqala. akubalulekile Bafo hayi bafai. Bafai. Lungile bafai. Angikwazi futhi ngikwazi. Lungile bafo. Angeke ngize ngikwazi ukuhamba mfowethu. Bafo. No. Akakufuni. Mama thatha ikhadi. Uthathe lo muntu ehamba. Thatha ikhadi lakho. Ngiyaka wena. Ikhadi mama woza. angisakudingi Manje Hayibo. wesisi ngeke umye. hayi ngimzwelelani Ha. mezovuma ukuthi uzoholelwa yimina ngizomzwela but uma engafuni ukuthi ikhadi lakhe lokuhola lihlale kumina ngeke ngize ngimzwela akaze azavuma futhi ubezothola ipromotion yabo ekulisi sibe nenye imali ngaphezulu so uma engafuni ukwenza lokho angeke ngize ngikwazi ukumxolela kodwa bona bawu3 kuyikhampani eyodwa nawe lokho uhamba uvuma uhamba udonsa umuntu sakhuluma saqeda uyaphinda futhi uyavuma uzodonsa umuntu usazokukhulumisa Yena ezinye niyakuhlaza yini lento lena? no uyangicasula kwanawe uyangicasula uzokhuluma into eyodwa isikhathi eside ngoba Mina ngacasula phela ngaze ngikuthinte mina. Hawu. wena ngizokwenzani-ke nje wena-ke Phela mina bengicabanga ukuthi wena ngizokwenzani-ke mangithi ukhona bengifuna ukuxoxela umfowethu. ungangikhona wena awubuke mina ubuke wena ungangikhona Ngeke ngikukhona. ishiye kanjalo-ke nje Babukeli unayo imali anginayo imali. hayi ngeke ngikhona nawe awuyeke lento yakho ayiyeka ngeke uzuze ungikhona ngoba nalama ngingathekho unamali awunayo futhi kwayona manje yeka kungibhalela ama-message cause kwanamba yami angazi ukuthi uyithathephi phuma kumina nalo wami mngani wakho or mhlawumbe mbe uzame yena ubuyele ebhoni mhlampe Angisona isitabane. angasazi sinayisho awuzame mhlawumbe ubone ukuthi kuzowenzakalani South Africa yonke niyabona ukuthi kunjani. Siyabonga.